Sanibonani bathandi beFanyana News kanye nabalandeli beFanyana News. Namhlanje indaba engizela nazo ey'thinta uMthandeni Mfokaphosa weNyathi, uMthandeni Mfokamanqele. Njengoba benazi ukuthi phambilini wakwathuka uNgizwe emcimbini we-EFF wayekade ewahambele, la wayezwakala khona ebizwa uMacingwane ngenhlamba. Kodwa futhi-ke la sekuyavela futhi njengoba kade eqashiwe uMacingwane nje abanye abantu abebekade benokungabaza ukuthi uzophumelela emcimbini. Kodwa njengamanje sekwazi ukuthi waphumelela emcimbini kaMacingwane futhi uhamba kahle nomcimbi kaMacingwane, noma waba nazi iy'nxushunxushu noma iy'nkinga odlule kuzona. Kodwa ukwazile ukuthi ube impumelelo noMthandeni wakwazi futhi ukuthi wahamba waya kwi-EFF la beqashwe khona eMabhidi, waphinda futhi wabuya futhi wazoseka uMacingwane emcimbini wakhe. Okuyinto leyo ethokozisa abantu abaningi, futhi baningi abantu noma ngeke ngisababala noma ngeke ngisanilethela amavidiyo abo bencoma, bebonga futhi nangendlela uMthandeni akhombise ngakho ukuphila njengoba nazi ukuthi uMacingwane emcimbini wakhe ziningi izimo ake wabhekana nazo ebekuney'nsolo zokuthi ziqhamuka nge-EFF noma ziqhamuka ngoJulius Malema ngokusola kwabantu. Kodwa uMthandeni wakwazi ukuthi uma ephuma ko-perform-a emcimbini kaMalema wakwazi futhi ukuthi ebuye ezoseka ichunu. Kodwa-ke nayo ikliphu yomlandeli encoma ubuqhawe noma ubuntu bukaMthandeni Mfokamanqele. Ngizoke ngiqale la ngane zakwethu. Mthandeni, abona futhi indlela ophilelana ngayo noNgizwe, indlela nje okhombisa ngayo iqiniso kuyichunu ngaso sonke isikhathi. Hayi, kusho lukhulu mfowethu, isikhombisa lukhulu ngawe nana la awuphuma khona. Uyibambe njalo mfowethu, ume nje kanje, uphile ngeqiniso, uhlezi unalo ichunu lobuhlezi unalo. Kwande mfowethu, ngiyabonga kakhulu mina. Ingakho ngikukhonzile mfowethu, uneqiniso. Bese ngiyabuya ngiza la. Wengane zakwethu, kuwona wonke lo muntu obekhuluma ethi umcimbi wechunu ngeke usenzeka, umcimbi wechunu linjeya. Kuney'nsizwa nje ezimbalwa engizoyibala. Kuzoba umyeza, kube umthoko abantu engeke ngababona. Bese kuba nabanye kade bekhona bekhuluma. Bafowethu, kubalekile ukuthi silinde sibone imiphumela bese siyakhuluma. Cause njengamanje nayibona into eyenzakalayo. Nizothini-ke manje? La mavidiyo bese niwenzile asebonwa abantu senizowenza njani? Senizowakhipha?